Umndeni wakaKhumalo ehluhluwe mangabe ubheke ngakaNompondo ucela ukufuniswa umlisa obekade esebenza khona ogqekeze washaya wahluba nesamba semali esingaphezu kwa-50,000 wamarandi. Mbukelele kuhle Ndladla TV sikwamukele futhi. Kanti besihamba phambili zithi umndeni wakaKhumalo ehluhluwe endaweni mawubheke ngakaNompondo ucela ukufuniswa umlisa wadabuka endaweni yaseMozambique obekade ehlala khona kulomuzi esebenza khona engumlekeleli okusolakala ukuthi uqhekeze isefu ngesikhathi amalunga omndeni esesontweni wathatha isamba semali esingaphezu kwa-50,000 wamarandi wadla naso utshani akaziwa ukuthi ubhekephi. Amalungu omndeni abesekhipha umkomelo ka-5,000 ecela ukuthungathiswa loyo ngumlisa ogama lakhe linguRaymond osuka endaweni yaseMozambique. Ngokusho kwabo bathe bacela abantu basemtubatuba hluhluwe kanjalo nabaseMozambique ukuba babalekelele ukuze akwazi ukufumana kuyaphuthuma. Bathi-ke ngokusho komndeni uke wasebenza endaweni yaseMtshebheni akha khona izitini. Mbukelele kuhle Ndladla TV izona lezo bese kuphathele zona. Ungakhohlwa ukusubscribe kwi-channel yethu. Uma kwenzeka kukhona umfanisayo ubone ngazuthi kungaba uyena lo mlisa ofunakalayo, ungahesitate but ufonele lezi namba eziscreenini ukwazi ukuthi wazise abelunga lomndeni wakaKhumalo ukuthi kukhona umbonayo ofana nalowo othungathwayo.